sonke la umuntu usho ungayi-understand lapho uthi uyeza ukuthi isitswana lesi noma isivenda noma isizulu abele ngidinga umpoti yakhe. So basale ngemuva kwe-debate siqhubeke thina sikhulume futhi-ke thina sikhulumi sodwa sikhuluma nomuntu osekhaya nina enisivotele. Into yokuqala-ke bengisho ukuthi ngicela inhlonipho ibalulekile, sihloniphane, sihloniphe abadala, sihloniphe nabancane ngoba inhlonipho lento abathi abelungu i-respect, it is earned. Awuvele uzalwe nje drive zohlonipha, it's earned. Okwesibili khona into abathi abelungu i-discipline. Ngizoxela-ke lapho i-discipline. I-discipline ibalulekile, kufuneka iqale kuthina ephalamende yena. Iqiniso lihle nathi sisafika ephalamende siney'nkingana ezikhona esiyibonayo. Iqiniso nje lihle. And khona ama-cadres angekho disciplined ephalamende. Izolo siphoxekile, kade ngisho kubaba nje. Siphoxekile izolo kwafika isikhathi sokuvota khona abawu-13 bebengekho. And